After interview shoot mina vele bengingena phone ngaleso sikhathi leso yabo. But mina manje besengithusa kakhulu ngithi hayi man Sibali, hawu yimi lo. Mangidlula ngapha hawu. Mangidlula ngapha hawu. Ngishayisa ngovalo. Noma uyakhuluma lapha uzosibangela izitha ke manje wena wayenza sona so. Ngiyamtshela ngithi yazi mamzu mina bengithanda ukuthi ngiphane ngesitory sami cause mina while ngingaphakathi bengifisa ukuthi mangiphumela ngaphandle ngistopele abantu laba bangaze bafike kule situation engidlule kuzo. Uyangiunderstand? Ngize ngimtshele ngithi mama mina ngifila ngathi like ekungeneni kwami ejeni bekuwukuthi ngizoqwayisa abanye abantu bazobe bakhuzwa ngami laba abakhulayo. Uyangiunderstand? Bamtshela ukuthi yabona wayenza so uzofana noTebogo. Yabona uTebogo uyephi manje akasabuyi and nami bengingabelieve ukuthi ngizophuma vele. You know isikhathi engisihlele is too much kakhulu yabo. And then abanye abaningi bebazitshela ukuthi ayivele lo ushaya umthetho lo 26 lo yini yabo. Why? Because of like bengihleli isikhathi eside and then ngikhona ukubezwa ayikho like ilanguage ongangiropha ngayo. Uyangiunderstand? So bengikhona ukubaphendula nabo bebaseba naleyo nto leyo ukuthi hayi lo igazi lami igazi lethu and when esivele mina bengizihambela nama 26 nje ejele. Uyangiunderstand? Because mina most of the time amajita bengibloma kanjani now sho ukuthi angithi ngamakampu 26 rough 3 ini like bonke bengibanika into abayifunayo. Bengazi ukuthi noma ngevisit ngizonika lo 20 nginike ikampu yama 28 20 nginike ikampu yama rough 3 like bengiziwipe like ngizenza umuntu ogrand lapho like ngincenga ini safety yami ukuthi whenever kuyenzela kala something mina ayangibalwa lapho ngize ngitshela ukuthi kusasa or ngelangeli so kuzoliwa kuzoyenzakalani wena ube safe. So wena bakaze bakhuphuke ngawe la enomborweni bakushaya nesijumbane. Angithi ngasho mina ngathi ngangontswela kuya ngogqwala ku26 yeah. That means nje ngidlalela fair entweni eziningi yabo. Ikhunpent lengicale kuyo. Yili jele ngathi nje hayi benginga understand nje total. Yabe kubusy kakhulu lapha. Kuhlale kuliwa bekungadluli iviki kungaliwanga lapha. Azabuya too much cause most yalabantu abaphuma ngale from every state. You understand? Most abantu abaphuma entabeni abantu abaphila ngemimese bakwaza kakhulu cause namaphoyisa bewalwiswa nokulwisa izibosho cause mangikhumbula kahle 2011 bengilapha eGroenpente. Yeah, it was 2011 makuzoshiswa ijele kula ngibone khona ukuthi ibosha zinenye power. Beswadlala amadashi ukuthi besithatha i-toilet paper kanje sihlanganise ne-Colgate ibe manzi siyenze 4 corner kahle siceda siyibhoboze siyibhala amadoti yabo ngeball pen then bese kuyadlalwa ke uzoza neskipa sakho ngaleso sikhathi sidlala ngeinsipho and sidlala ngeinsipho lezi zasejele nalezi zangaphandle and lezi zangaphandle siyadura ke boma Protex ilaxa yabo. Into ezinjalo yakubhejwa ngayo la phansi unokudliwa mosilokho akayakhusala ungasena nezinto zokugeza baqala ubafonele ngaphandle zikuphi izinto ayizitshontshiwa mama ila kuyatshontshwa ini. You understand? And futhi ibosha ithina besinamanga kakhulu bekungaliwa nje maselini total ngaphakathi bekungaliwa nje kulesa sikhulu samadayisi kuthuselwane ngesilwe mabavala ijele cause bazokutrapa kakhulu abo mabavala ijele kuyomela kufonele lamaphoyisa ebakuthi EST ilawa kasuka ngaphandle ubayekisa into zabo bale ngaphandle kumele babuye bazogandana nawo and babuye abanomfuthu badakwe na amabhiya yabo. So nezibosha besezazi ukuthi awuli makuvala ijele cause kuzosuka nabantu le bazofonela ibackup and uzogandwa nokungcono emini masilwe emini la uzoshawela amaphoyisa nyana ay4 5 6 azabuya thuma nanoma ungangena like uzikhinisile uzenza isigora lapha hayi uzozuthambe cause bazococa intonyana eziphuma endleleni bese uyahleka bakubuza ukuthi uhlekani ngoba wena bothulile la ungabakhulumisi kahle uzobajwayela kabi. Yayibo yizo nje ezinye izinto ezibanga nje amakwali nje unnecessary.
iboshwa phela zabhema kodwa na kodwa zabhema lesine stress yabo. So mina ngahamba ngayeselini labantu abasontayo ngale. Hawu. Hayi mangifika ngale ayiye. Akujolwana ngiyabona ke lana bona abasontayo laba kunqolile ke ngalapho. Hayi ngiyabona ke la hayi. Kusho ukuthi nje akusile ya frostani yesijida nje la. Kuyathandanwa kugezwa nangama-22. Hawu sizongena hawu. Hayi ngiyabona ukuthi hayi la ngathi ngeke ngize ngibe right. And manje yazi inkinga yenzakalayo. Mangichange iseli. Cala inkulumo ke manje. Kuthi hayi sesimqedile lo. Hawu ubaleka indoda yakhe. Mangiyongena kwelinye iseli. Akangena. Hawu. Akangene le. And nabo baba amaphoyisa wethu yiwo like abaseliboshwe. Bamkhathalise kakwa akene kamu. Hawu. Sho ukuthi ubanika omunye umqondo. Nawo angeke uzumphendule makuyeza ukuthi lo muntu lo ukhuluma into engazwakali le. And wena ukhipha ama-reason wakho ngapha. Understand? Mawuzongena kwesinye iseli, kwelinye iseli hayi uyisifebe. Wafeba mfana. And unika amaphoyisa umsebenzi because kumele kuyenze ku-substitute ama-total. Sebayafula ngale okelekayo. Obvious bazobuza labo sisi bamaphoyisa abaphapha kakhulu. Hayibo jwale saya kakwa wetsa etseng. Hayi bamhlupha kakwa bamtsosa busiku. Wena sibe bangakuvusi. Umcele kahle nje ukuthi hayi time ngapha ngathi kuyenzakala into eyiningi. Kusasa mawavula i-exercise. Wacala waziphumela nje wathi uyobona umngathi sekuqhoma ama-flash. Hayibo uze ngapha. Uze selini lami sikufuna ngapha. Awu nawe uthi ubheke emuva lo muntu lo ukhuluma nobani kahle. Fele bakhona vele abazwanayo straight sazi ukuthi hayi leya intwana kabani. Leya ithintwa yabo. But most ku 26 ayileza zinto bezingayenzwa total. You understand? Because lezi into amajita azicabangele nje imali no groove ubani somgwaza lo. You understand? Baziyenzela ibusiness ngifuna ukuzithengisela into esone. Lo 80 lo omningi lo uwole oyenza isiphithiphithi nje. And yize sisabwayo kuqinwa zona. And then like ngisanida yenye like i-platform, you understand? So like ngathi ngakhuluma ne-youth yami, you understand? As like le youth le like sene mentality yokuthi i-threatnish abazali ngokuzibulala yabo, something like that. Yababona sebahlakaniphe kanjani yabo. And nadile ngileyo ukuthi kuhlale kuliwa kugwazana nabantwana esikolweni of which into eblind kakhulu, you understand? Because then you understand ukuthi maybe ba understand ukuthi kushona komuntu into enkulu kanjani, and then igaba zali span is too much kakhulu yabo. So like ngisanida like isikhathi sokuthi ngathi ngaringa nabo, you understand? Nalento ukuthi balibele bagwazana kancane bazithembisa nje ukuthi noma ungangibophisa ngizobuya ngizokugwaza ngize ngibhantitela. Akusikulula ejele, you understand? Most wethu siphuma vele sine ijela is rehabilitating annex. Ijela lisenza sibe worse. Ngalikhondizi liyasilimaza. Mina na today like ngisaphupha nakabi, ngisaphupha ngiphakathi like lento ngtraumatizile. Then kwanovele ngibambelele ku music, ngiphusha namagigi, ngisipana nama-artist abhaya, you understand? Nabo Mabhoza, oGamudi yabo, oJobe London, ngiyasipana nama-artist like. Khona into oyenzayo futhi? Ya ngisezimele ngizithengisela neimpahla yabo. Impahla lezi zitholakala kuphi kanjani? Okay, like uyasearcha ukuthi Teddy Face like ku Facebook uzomthola, you understand? Ukuthi Blind RSA uzosithola lapho bese sikusendela i-catalog. Ngikhipha ingoma nje isiphakaphaka ayishisi ngishaya no DJ Active no Teddy Face lapha siphethe no Felani. Ya uFelani under itanki Active like siphusha kakhulu, sicela nje nisifollow up yeni isiphakaphaka mawungena nje ku Spotify
uthi Teddyface featuring Blind, or noma ungathi Blind featuring Teddyface bese ubhala isipharapara, you understand? Yeah, ngikhona ku TikTok, ku Facebook, ngo Blind RSA, BLIND impumputhe bese uthi RSA. Ngizama nami ukwenza into egrand, vele lento ngiyenza from enhlizweni yabo. Ngikhuluma like ne community yami, ne youth yami, meaning that I'm giving back to the community. Ngiyazi ukuthi ngiyenzile ama wrong, nakulo muntu engimenzela amaphutha ngithemba kwamanje ungicolele and futhi ngicolisa kakhulu yabo. Ngicela nje nani majita niziphatheni grand.